Lezi izindaba zo-1KZNTV fundelo samngeliswa kaNqulunga angikubingeleleke mbukeli nazi ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Intelezi Ilingene Amabutho kwe-ANC KwaZulu-Natal kuphazamisekile ke ukufunda E-DUT kanti ke bazibambele mathupha kweyamazi kwahlabisa. Kulindeleke ukuthi ke kushonela kusasa sekucacile ke ngokukhethwa kobuholo obusha be-ANC kulesi sifundazwe. Le ngqungquthela eqale usukwini namhlanje ibeke nokubamzeleka izithunywa zingafiki kwaphinde kwaba nombhikisho amalunga akuWard 91 eHammersdale abekhala ngokuthi ke akulandelwanga imigodi efanele ngesikhathi ke kukhethwa izithunywa ezizomela le wadi kule ngqungquthela. Kubambezeleke ngesikhathi esingaphezulu kwamahora ayisithupha uqala kwale ngqungquthela njengoba ngesikhathi zasekuseni kube nezihibe la khona izithunywa bezikade zingafiki obekuvela ukuthi kunemhlangano ezilokhu ziyibamba mela nezivumelwano okumele bazenze ngabantu okumele baqokelwe esikhundleni esiphezulu zakulesi sifundazwe. Amagama avelayo igama likaloyo bekade ngusihlalo wa-ANC uSihle Zikalala, kube igama likaSiboniso Duma, bese kuba igama futhi likaloyo ongumgcini mafa wayo lenhlangano usona lesi sifundazwe uNomsadu Bencube, kuphinde kube igama likaSandile Zungu oyisikhulu samaZulu. Ngesikhathi zasekuseni kube nombhikisho la khona amanye amalungu omphakathi akuWard 91 eHammersdale bekade ekhala ngokuthi kunezithunywa eziyisithupha ezivela egatsheni lazo abangazi ukuthi zikhethwe kanjani njengoba kuvela ukuthi bafihlelwe indawo ekade kubanjelwe khona umhlangano wokukhethwa kwalezi ithunywa. Echaza loyo okhulumela i-ANC kusona isifundazwe uveza ukuthi bawulalelile umyalelo abawuthole kulamalungu womphakathi kepha ke basazohlangana bebheka ukuthi ingabe kuphi okwenzeka kade kuhlala imihlangano yama-BGM. I-process yokungena kwe-branch iqualify ukuza kwi-conference ingoba isuke isiphasi i-audit, so kuzofanele kuthiwa i-branch iphase kanjani i-audit ngoba i-branch iphasi audit kuskeniwe i-membership. I-system ekhona manje electronically ukuthi you bring your ID bayiskene like ufike ebhenki bayiskene kanjalo so then usunesibalo esanele so ukuthi i-branch yakho ingakwazi ukuthi iye kwi-conference. So uma khona ubugebengu ababenzile angikwazi ukuqagela manje kwenzakale kanjani, yiko uzodinga ukuthi abaluye kwi-steering committee esinonobhala esofuna unobhala weregion nonobhala wesifundazwe ukuthi uma khona upheke kumele balenze balibheka udaba ukuze sikwazi ukufika isixazulweni zakhona. Okwamanje so besiqagela ukulalela abakushilo sikwazi ukulalela sisabe nohlelo lokuliphenya bese sikwakaza ukubabuyisela impendulo ezobatshela udila kanjani udaba labo kuba ngeke uliqede la kwi-conference. Kuzomela even after le conference uye kubona endaweni ye-Ward 91 eHammersdale uyohlala nabo njengamalunga ka-ANC ngoba kunye bakusho bathi ibranch ayihlalanga ewadini, yahlala ePhantshane Civic Center. Kule ngqungquthela kukhona izithunywa ezivela kubuholo obuphezulu nezinye zengamele ukubanjwa kwayo njengoba ziveza ukuthi ziyakujabulela ubuholo obuphumayo baqoka ngo-2018 kuze kuba imanje njengoba kuthi ziningi izinto ebeyikade zikhungethe lenhlangano ku-ANC ezikwazile ukuthi basixazulule okubala phakathi nokukhethwa kobuholi bezifunde eziyishumi-nanye. What we are grateful for and very proud of about this leadership is that they are holding the provincial conference within the term. There is not a structure that had to be disbanded or converted to a PTT. It is a conference that is taking place because the term is over. And that on its own is actually something that we should be proud of as the African National Congress, because the structures of the movement must be able not to overstay their term when they are elected. Okunye akuvezile ukuthi nakuba zibeningi nezinto ezenzekile okubalwa phakathi nokuhanjelwa komasipala kodwa bayaqinisekisa ukuthi emva kwayo lengqungquthela kuyoba khona ushintsho la khona kuzoxoxa ngabanzi ngendlela eyaphambili ukuze ANC ubuyele isithunzi kulesi sifundazwe. This leadership has dealt with a lot of challenges in the province. We know that when we had the local government elections, we lost a lot of municipalities to the opposition.
And that's something that talks to the ANC having to go back and look at what are the things that we need to strengthen to make sure that we become stronger again. Unembiko eyavela mayelana naloyo ongusihlalo we-ANC kwisifunda iTheku uZandile Gumede mayelana nokuthi ngase kuqhamuka igama lakhe mangabe sekukhethwa ngokuthi kube uyena ozoba usihlalo waseThekwini obobuholo phezulu. Bathi lokho akusavumelekile njengoba bekade kwenzeka kwizifunda. Bathi umgomo we-ANC wokuthi umuntu osabhekene namacala kuzomele angayingeneli isikhundla esiphezulu nokwenza imisebenzi yeqembu. Le ngqungquthela eqala namhlanje kulindeleke ukuthi iphothulwe ngosuku lwangesonto. Kutebakhosi ngise-Olive Convention Center eThekwini. Kuphazamisekile ukuqala kwesigaba sesibili sokufunda esikhungweni semfundo ephakeme eDurban University of Technology njengoba abafundi beqinqe ngaphandle kwalesi sikhungo bekhala ngokugabnazo ke izindawo zokuhlala. Usiboniso Mvelaso ngomunye abafundi usola lesi sikhungo ke ngokugabnalo uhlelo nothi ke aluwenza umqondo ngokuhlala kwabafundi kwazise ke batshela ukuthi ke ukufunda ngobuchwepheshe besimanje manje bufinyelela ke emaphethelweni. Uthi ke lokhu sekubaphendule onde ngasithebeni nokubaphazamisa ke esifundweni. Isigaba sesibili siqale mhla zili-18 kwephezulu. Njengoba sesidambile isimo ngegciwane le-corona, isikhungo semfundo ephakeme eThekwini iDurban University of Technology sithathe isinqumo sokuqeda ngohlelo lokufundela emakhaya kwabafundi ngobuchwepheshe besimanje manje. Lokhu ke sekushiye inqwaba yabafundi isele dengwane kwazise ke kabanazo indawo zokuhlala. Sifuna accommodation asitholi ngiswale Newcastle mina bakuneze transport allowance manje angikwazi uswe Newcastle ngitraveling ngo 750 yabona inkinga leyo kushuthi per viki nje kushuthi iviki ngoba uswe Newcastle ku 450 nje ukuza la kushuthi ngeviki ngaqeda leyo mali leyo usuku li1 angazi nokuthi ngizola laphi and kumele ngithole nemali yokudla kuleyo mali leyo manje abo inkinga siyangela ngaphakathi bangiyifake lapha e-university kwi-res manje ngithi ngiyangela ngiyafika lapha e-university bathi igcwele ngithi ngizoshintsha labasilindisa manje sikuphele mhlambe almost i-hour ngilindile and sinenkinga impela mangathiwa ilungise le nkinga le asazi nasophila kanjani. Kuyasiphazamisa le ngoba manje kufanele sa-attend lapha on campus manje ngeke ukwazi ukuthi usuwe Newcastle zo-attend on campus yabona nje inkinga kakhulu lento. Mangathiwa ngithola i-res ngaba right ngoba ngakwazi ukuthola i-Wi-Fi ngikwazi ukuconnect uma uhlapha kunama-online classes ngikwazi uku-attenda manje ngoba ngena-res angikwazi uku-attenda. Ekuqaleni kweviki bekulindeleke ukuba bonke abafundi baphelele emaklasini abo kwazise kuqala isigaba sesibili sokufunda kepha ke zilokhu iqhubeke njalo inkinga phakathi kwabafundi kanye nabesikhungo. Ezinye zezinto abafundi abanganeme ngazo ziphathelene nesikhwama esilekelela abafundi NSFAS okungabakhokheli abafundi kubalwa ke nabathweswa iziqu nokubaphoqa ke ukuba bangayitholi kwazise lesi sikhungo sinemicimbi yokuthweswa abafundi iziqu njengamanje e-ICC. Kuney'kweletu NSFAS ongaqedi ukuyikhokha abafundi abakwazi ukuthola ama-qualifications abo ngaphakathi. So sithi thina i-FF Student Command elithi SRC la even uma-emails wethu sine-proof ephathekayo ukuthi each and every time esema-meeting in the management siyayitshela and siya-update ukuthi kunama-issues akanje i-management into ayenzayo ivele responde ukuthi silethele amaphoyisa itshela ukuthi sizohamba noma soshintsha i-statement mhlawumbe sisuke sisibhalile ngalelo langa. Iyona response esitholayo njalo mesibhekana nama-student issues la e-DUT kusukela 2019 since quality FF Student Command until manje asikaze saba no-SRC president eqeda i-term of office yakhe njalo nge-registration term of office institution iyayikhatha baya-suspend. Khona manjalo lesi sikhungo sesimise loyo ongusihlalo wohlaka lwabafundi we-EFF uSanele Ndwandwe ngey'nsolo zokuthi wabandakanyeka embhikishweni ngasekuqaleni konyaka. Labafundi bathi banayo indlela abazoyibuyisa ngaso isikhathi esibalahlekele. Kuzoba khona iviki elilodwa esol-eda kwi-academic calendar. Academic calendar bizoshesha iphela. Then we're going to extend i-academic calendar for lamaviki lawo alabafundi ade bebhizi ka-housing bedila ney'nkinga zabo ze-accommodation. Because asikwazi ukuthi singathi akaqhubeka ama-class manual awekho ama-recordings
lapho esikwazi ukuketch up khona. Once washoba iclass elilodwa sekuphoqa ukuthi wena uhambe encwadini uyifundela akasekho umuntu ozokuchazela ebuyele emuva. Ama lecture ngena namhlanje kusasa iyaqhubeka ayisabuyele emuva. So kunabafundi abasuka konquthu abangakaze ba-apply for ama-res abawadingayo ama-res bebetshela ukuthi kuzofunda online then theatre sibuyeni on campus. Thina sidimanda ukuthi bonke labo bafundi babe accommodated. Wonke umuntu odeserve uku-allocate nokuthola accommodation akathola accommodation mase siyakwazi ukuqhubeka nama-class. Ama-class azoqhubeka mase wonke umfundi odinga accommodation and not deserve ukuba ne-accommodation eseyitholile. Imizamo yokuthola benyuvesi kayiphumelelanga. Ey'ndabeni zika-KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesithekweni. Umphakathi waseDikidiki kwahlabisa enyakatho nelakamthaniya usukumeke wazibambela mathupha uhlelo lokufaka kwamanzi endaweni ebayakhele ngemuva kweminyaka bephuza amanzi abalimaza amazinyo. Elinye lamalungu omphakathi obuyingxenye yokufaka kwalamanzi uXolani Ntsibande ekhuluma nethimba lezindaba lo1KZNTV uthi ke babone kuyise lihle ukuthi ke basisukumele ngokwabo bephehla amanzi asuka ke esiphethweni azophakelwa umphakathi njengoba kumasipala oqondene nokufaka kwamanzi ungabaniki usizo. Unqobe kunzima umphakathi waseDikidiki kwahlabisa ubuzihlanganisela izaba zokuphehla kuphinde kuphakele umphakathi amanzi abesebewentule iminyaka. uXolani Ntsibande oyilungu lalomphakathi uthi ke bazihlanganisele imali bewumphakathi ukuze kuthengwe izinsiza kusebenza. Siqale iproject yamanzi la ebikade iqalwe besiqhubeka iproject nebikade iqalwe ubaba nomkhulu ababade bekhona. Kwaba nezinkinganyana ke zaba khona. Isizathu sokuthi iqale iproject ngoba kokade kukhona amanzi akade enza amazinyo kuthina abantu abakhula ngale age yethu nje. Abeshintsha amazinyo abemnyama sase kwethola uxhaso ke siqibini. Sase sikhuluma nabafowethu abasebenza ukuthi ngeke bekwazi ukwenza icontribution savumelana ukuthi sohlanganisa u250 ikhanda lomuntu lilodwa ngisho kuthiwa umuzi nomuzi akuthiwa kusebenza abantu abawu4 noma abawu5 kodwa nje kumele u250 wakhokha lo 250 sakwazi ukuyikala ke project. Njengamanje ke shoda ngokuncanyana kwematerial sikubhalile sakisa kumasipala ukuthi sicela asizamele kulokhu ukuze sikwazi ukufinisha yonke esasiqedile ukuthi iqale sasizalo lesiyana esisha sazi yonke into engalapha ezansi sicomplete. Ikhansela lendawo uJabulani Zungu uthi kwafika ezindlebeni zakhe okuzanywa yilo mphakathi. Umphathi waseDikidiki wakuveza kimi ukuthi ngifika nje unematerial yokuyidonsela amanzi lapha phezulu entabeni endaweni yasemabundeni ngakwamnqwane. Kodwa into abayicela bathi ke khansela siyayibona le material yebo ngeke iqede yonke into kuze kube siyawaphuza amanzi. Kuyofika isikhathi mase senzile sesibona hayi sesiphelelwa amandla la njengomphakathi. Mhlambe bese sicela ke ukhansela ukuthi akukho njengomasipala abangasilekelela ngakho. Kanti eyiphini lemeya kamasipala iBig 5 Hlabisa umhlonishwa Hlengiwe Nkosi Mngomezulu uthi umasipala uyazibophezela ekufakeni isandla ukuze kusizakale umphakathi waseDikidiki. I-suggestion ngekababa umeya uthe ebengafisa ukuthi mhlambe uma sibasiza ngcono sibathengele amathangwe so that imphakathi ngesikhathi kusavaliwe kwelinye icala esabheke kwelinye icala ebesala emathangweni abanye bebewathola. Ayikho imali thina sizoyikhipha kodwa sizohamba siye-hardware siyofuna imaterial abayidingayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngikwahlabisa. Bahlangula ke abahleli bomjaho weNelson Mandela Day Marathon obujwayeleke ukwenzeka ngosuku okuhlonishwa ngalo ke ingqalabutho yezombusazwe. Umasipala wesifunda uMgungundlovu kuyiwona ke ubuhlelo lomjaho kusuka ngo2012 wanquma ke ukubamba kulonyaka kulandela ke izingqinamba obubhekene nazo. Ekhuluma ke nethimba labezindaba le1KZNTV Brian Zumo isikhulu sezokuxhumana nokukhangisa kulomasipala utheke ngokuxhumana kwabo nenhlangano yeNelson Mandela Foundation abasesiyo ingxenye yomjaho kulonyaka. Umjaho wakulonyaka uhlelwa iKZN Athletics Federation. Luyindida udaba lweNelson Mandela Marathon okumjaho waminyaka yonke. Okhulumela umasipala wesifunda uMgungundlovu uBrian Zuma uthe abayona ingxenye yawo kulonyaka. Siyezwa nje kuthi uyabuya sifunda nasemaphepheni. Kunama flyers circulating around ukuthi iMandela Day Marathon izobegejini umhla ka7 August.
thina ke somgungundlovu njengoba ngikhuluma nje umgungundlovu ngimbandakanya namanye ama-department abesebenzisana nawo njengo-Cocta, Sports and Recreation, Treasury, ETIA, ukuthi cha thina asihlangene nalowo mdlalo futhi asihambisani nokuthi kuthi uzoba khona nesinezathu zalokho. uZuma uthe bayashayisana ngembono nenhlangano iKZN Athletics. Manje ke iKZN Athletics iyabisiyalela ukuthi njengoba iclub ama-club lawa nabo iKZN bayidonsele ecaleni base bethi ke bona ke therefore they are not in good standing. Ngaleyo ndlela abazobavumela ukuthi ba-organize iMandela Day Marathon. Bazo-organizela bona. Ilashayisana khona ke ngoba thina njengohulumeni okuwona ofaka imali no kuwona osukhulise le brand inkulu kangaka nje. It's because we invested as government, we invested a lot of money in this brand ngoba senzele iMandela Day, you know, and therefore kufanele ukuthi noma ubani ofuna ukuyithinta le brand asihloniphe angavelenzi noma kanjani. There has to be respect, and we are very disgusted in the manner and the arrogance that has been displayed by KZN Athletics. Yabona mawuzibona ukuthi uzama ukwenza into ethile khona abantu abanyathela amakhona, you must have respect, you know. Uzubone ngikubonisile sis bathi bane permission from the foundation, they are lying, they don't have that permission. Bonile ngekhomsile incwadi from the foundation, you know. Incwadi ithi bangalisebenzisa leli gama, and I'm quoting verbatim, subject to the consent and the approval by Inkosi Zwelivelile Mandela. Mandela sebenza na every day. Even this morning I was talking to him. That's why he has filed papers in court abameli bakhe to stop this race. Umengameli weKZN Athletics uSteve Mkhasi uthe umjaho uyaqhubeka. Kunecala elifakwe umgungundlovu enkantolo elizongena ngomhla ka-28 ngicabanga ukuthi lo singakulosithathu ngeveke elizayo. Ngakho ke ngeke sijule ekuthenini lithini icala so liyothetha enkantolo ngolimi lasemzini kuthiwa it's sub judice. Kodwa sokusho ukuthi thina siyinhlangano engamele ezokusubatha esifundazweni kwaZulu Natal. Asilona iqembu lezepolitiki, siwona umkhandlu kahulumeni. Yabona imkhandlu isungulwa ngaphansi komthetho okuthiwa Municipal Structures Act. Kunama duties and responsibilities omkhandlu ukuthi umasipala kufanele wenzeni. Ngisafuna ukubona le clause kumasipala ethi umasipala ujutshwe ukuthi organize ama race. Ngoba mina ngizokunikeza umthetho sisekelo wakwaZulu Natal Athletics esiususela kumthetho sisekelo waka Athletics South Africa. I-Athletics South Africa ususela kumthetho sisekelo we-World Athletics. Umsebenzi wethu is to develop, organize and host athletics events. Kulindileke ukuba lezi inhlaka zombili zilise enkantolo ngelizayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asike sisishelele etolo sizobuya siqhubeke nendaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke esithi sihamba phambili. Intelezi Ilingene Amabutho kwe-ANC kwaZulu Natal kuphazamisekile ke ukufunda E-DUT kanti ke bazibambele mathupha kweyamazi kwahlabisa. Imeya yamasipala umfolozi enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal uXolani Bhengu uthi ke ukubeka phansi amathuluzi kwabasebenzi balomkhandlu kwaba nomthelela ke kutheni ezinye izindawo zisaleke zingahlanzekile kanjalo nokulungisa kwemigwaqo yalimala ngesikhathi ke sesikhukhula. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uBhengu ngenkathi benomkhankaso okuhlanza kuWard 3 ugqugquzeleke ukubaleka kokuhlala ke kwindawo ehlanzekile. Emva kokuba abasebenzi bomkhandlu umfolozi babeka phansi amathuluzi ngenxa yezinto ababengeneme ngazo kwashiya ezinye zezindawo zisilele emuva ngokwenhlanzeko kanjalo nengqalazizinda. Imeya lomasipala uXolani Bhengu ebeyingxenye lomkhankaso okuhlanzwa kwewadi okuWard 3 eNhlabane ithi bakubone kufanele ukuzohlanza le ndawo. Ngesikhathi
kunokuma kobasebenzi besalinde ezinye ingxoxo kufanele kuvunyelane ngazo ileso sikhathi esibona ukuthi kube nomthelela kakhulu ekuthini indawo eziningi izingcole njengoba sabona nakwezinye indawo komzingazi nakhona edolobheni eMbonambi kube khona impela kube nawo umthelela ingakho ke sisitheke njengoba sesivumelene sesibuyele emsebenzini asihambe phambili ke zonke indawo sikhombisa ukuthi siyaqhubuzela ukuthi abantu abaqinisekise ukuthi indawo sigcina sihlizikhle. Imeya iphinde yaveza ukuthi ayizanga kule ndawo ngoba nango kunokhetho lokuchibiyela oluzoba mhla zi-3 kuNcwaba futhi bewupholo obusha abafuna ukuzwa ngezikhalo emphakathini kungcono baziyele bona amathupha. Ngicabanga ukuthi cishe kungabe kuukucabanga nje komuntu kodwa okungenabo ubufakazi ngoba njengoba ngisho ngithi even ngisho sizochecka emgwaqo kwakungekho khetho lathiwa lukhona so siwumasipala nalobo buholo obusha asifisi ukuthi sisukume ngoba sekuze kwakhala abantu asilinde ukuthi ukhetho lukhona noma alukho kwezinye izinto esayibophezela kuzona ekuthini sizolalela abantu bese siya reacta ngokukhulu kusheshsha kuloko abasuka sebekumemezela. Lezi ikhulu zomkhandlu ziphinde zanikelela enye inkulisa kule ndawo ngezinsiza njengoba ibhekene nezinselelo eziningi kanti omunye wabaphathi banenkulisa uzwakelise okukhulu ukujabula ngabakwenze lo masipala umfolozi. Kade sidonsa kanzima siyabona impela ukuthi ayaqhubeka umsebenzi osebenzeka nezingane ethola indawo zokuhlala nokukhulu sebesithembise khona besilungisele nomgwaqo ikwazi ungena idafu zizodeliver ingane kukho wonke unzima besinakho ngila ngaphakathi esikoleni sesiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eNhlabane. Uhlalo wesigungu esimele abazali esikoleni sababanga aphansi iDuma uDumsani Intelezi usesigxekile ke isenzo sokushisa kwesikole samabanga aphansi eMvutshini eMtubatuba enyakatho nelikandlovukazi uMthaniya. Intelezi ke uthi ke balimele ngokusho kwalesi sikole okuyisona sodwa eMvutshini. Belisazwakala iphunga lokusho ungena ngaphakathi emagumbini okufundela ka grade 4 kanye no grade 7 esikoleni samabanga aphansi iDuma eMvutshini eMtubatuba kanti nezimpawu zokusha kophahla lwamagumbi okufundela besahlelo bala. Ayaziwa namanje imbangela yalomlilo oshise ngisho izincwadi kanye namakhabethe ahlala zona izincwadi. Umphakathi kushaqekile ngalesigameko sokushisa kwalesikole kuyiso nje vo endaweni. Kakhulu baba ngizothi emphakathini waseMvutshini thola ukuhlukumezeka naloba izinto esizibuka zenzeka kude kodwa besingazi ukuthi kusehlele nathi lapha kulesi sikole isikole futhi esisodwa endaweni nesibhekele izingane zethu zakusasa ziningi ingane sezaphumulisa isikole baba ngendlela kwenzeke ngashaqeke kakhulu uma sithola ukuthi igumbi lezingane ugrade 4 no grade 7 selishisiwe. Ubuthelezi unxusa umphakathi ukuthi ke kube yiwo ozoba yiso lalesikole. Ngingawucela ngempela emphakathini wakithi lesa sikole sibaleke kakhulu kumuntu ocabangayo ngengane umuntu osakwafuka ngene esikoleni owazi ukuthi impilo enjalo ephilwayo ngomuntu ofundileyo ziningi ingane siyiphumela lapho kulesa sikole indlela igama lazo thiwa iDuma njengoba umphakathi waseMvutshini siyacela ubekezele usinikeza amehlo ngamanye amazi ibona isesikole sesabo somphakathi leMvutshini emaphethelo. Umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal usigxekile lesigameko. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eMvutshini eMtubatuba. Isalokhu-ke iqhubeke njalo imigubho yemizuzu engama-67 yokukhumbula lowo wabengumengameli wokuqala wenkululeko kuleli ongasekho uNelson Mandela egujwa ngeminyaka yonke ngenyanga kaNtulukazi. Inkulisa ka-Ifantos Crash esemadlanzini ngaphandle kancane kwedolobha Richards Bay enyakatho nelikaMthaniya yeluleke isandla ngokuthi-ke yopendelisa kuga sendawo indlu yaso ngaphandle-ke kanye nangaphakathi baphinde bamupha neglosa. Umphakathi walenkulisa-ke intomo zonke lembede uthi-ke lokhu bakwenza ngenhloso yokulandela-ke ezinyathelweni zikaMandela owayebanakekela-ke abantu. Ukubungaza-ke usuku lokuzalwa kolowo kwabengumengameli wokuqala wentando yeningi kuleli ongasekho uNelson Mandela olugujwa-ke njalo ngosuku lwakhe lokuzalwa umhla ka-18 kuJulayi olwaziwa nge-67 minutes of Mandela. Inkulisi igubheke usuku lweMandela Month ngokuthi-ke bavakashele ugogo uMthethwa bampendele indlu bemphatheleke nezibahlanyana nje ezincane. Losuku lolu lwe 67 minutes la Mandela Ban Day
angithene wayekasuki nanuke nibone nani uMandela uthi wayekasuke ehambe nezingane ezincane ezingaka ehambe izikole eyopha abantu eyopha izikole eyopha esize lapho khona ebona khona ukuthi kuyasala khona namanje na ke nathi sibone ukuhle ukuthi singahamba siyokwenza noma ikuphi iminingi vele imize ekudingayo lokho kodwa akufuneki ukuthi ushaneliso kwesonto ushanelele kude fanele uqale ekhaya uma simthatha njengoma wethu sisekhaya siqale ekhaya la siyashanela senze okuhle singalindeli ukuthi thina silindele ukwenzelwa thina sodwa nathi sifanele isandla sisikhiphe sisilulele komunye umuntu ikakhulukazi umzali ugogo ingakho sibone ukuhle ukuthi asilule isandla sisilulele kuyena siyodado siyifanto sicrash ugogo Mthethwa ubonge wanconcoza ke kubantwana benkulisa kanye nothisha balenkulisa iFantos Crash esemadlanzini enyakatho nelikaMthaniya waphindeke wabesethi lokhu abakwenzile baqhubeke bakwenze nakwabanye. Ngiyajabula namhlanje ingane zami zizongenzela okuhle bengingakucabanga kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu uyabona wathinta inhliziyo zeingane zami. Ngibonga kakhulu ngiyambonga uNkulunkulu ngibonge izingane ngibonga uLembete ngibonga izingane zakwaLembete. Ngijabula kakhulu bantu bami ngibonga kakhulu anginawo amazwi ukubonga. Hayi gross bangiphethele yonke into ongasuyicabanga. Ngizowadla engikuthandayo ngibuye ngibeke ngingaqedi ngibuye ngidle ngelinye ilanga. Ngibonge kakhulu ngane zami. Asiphinde sithi shelele etolo sokuya siqhubeke futhi nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV sikhumbuze lezo besithe sihamba phambili. Intelezi Ilingene Amabutho kwe-ANC KwaZulu-Natal kuphazamisekile ke ukufunda e-E-DUT kanti ke bazibambele mathupha kweyamazi kwahlabisa. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi ke lu 17 rand 4 cent maqhathaniswa nedola semelika libo 20 rand 41 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17 rand 38 cent maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,717.71 cent i-ounce kuthola ongahlizwe wona $103.86 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Iqembu leRoyal AM selimemezele uDan Malesela njengomqeqeshi walo omusha. uMalesela ke umenyezelwa nje leli qembu lisanda ke kumemezela uKhabo Zondo noWayantiyo njengabazosebenza ngokubambisana noZondo ekuqeqesheni. Lokhu kusho ukuthi ke leli qembu lizoqeqeshwa ngabaqeqeshi abathathu njengeMamelodi Sundowns. Ake sibheke ke isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke ziyaguqa ebesikuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke asihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo sale kahle emakhaya.